Bonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Kunomfethu ongibhalelile la. Umfethu ubhalile wathi, "Siza Mqeqeshi, khona iphutha engalenza lokuba ngishele ingane efonini, yangangibuyisela inamba ngiyithathe kumjida wami. Yavele yathi ayazi ukuthi iyangithanda yini." So yabona mfethu, uma usumdala ngokomqondo uyazi ukuthi leyo nto awuyenzi yokuvela uthatha inamba nje kumngani wakho yentombazane uzama ukuxhumana naye ungazange uyibone, ungazange uhlangane naye, yabo. Leyo nto into eyenziwe uyingane, ngoba wentombazane ekhulile emqondweni uzothi uqala nje uzichaza ukuthi ubani wakabani, uyithatha inamba yami, ivele nje ikublock same time because iyazi ukuthi leyo nhlobo isuke ingakakhulu emqondweni, yabo. Usuke usamncane ngokothando, yabo. So ayenziwa leyo nto, yabo. Ingane nje iyovela ikublock noma masitholile ukuthi ubani izovela ikuzibe kanjani, nakhona ikuphendula ngoba isa-curious ukuthi ubavele lo, yabo. Masitholile ukuthi ubani uthathe inamba yayo izovele nje ikuzibe kanjalo. So-ke mfethu ayenziwa leyo nto, ngiyathemba ukuthi ngeke uphinde uyenze, uvele uthathe inamba nje kumngani wakho uzama ukuxhumana nentombazane engazange ikubone, yabo. So-ke akube nomehluko phakathi kwakho nengane, yabo. Kumele kube nomehluko indlela owenza ngayo, ungenziso kwe-teenage, ungenziso kumuntu osamncane. Ekukhombisa ukuthi usukhulile emqondweni, usumdala, yabo. Nawe nezenzo kumele zikhombise ukuhluka phakathi kwakho nengane, ungenziso kwe-teenage ubusumdala, yabo. So-ke ungaphinde ukwenze lokho, akwenziwa mfowethu. So uthi mfowethu-ke manje sakhuluma kakhulu efonini, sazwana ngale ndlela singakabonani, sathi sesibonana kwaba inkinga, yathi futhi iyangisaba. So yabona umthetho wale khaya mfethu ekumele uwazi ukuthi intombazane kumnyama kubovu asiyishele efonini, yabo. Umthetho lo yosamile ukuthi intombazane asiyishele efonini ngoba siyazi lokho ukuthi kunomthelelo njani. Eminye yemthelela nakho, yabo. Ingane uspend isikhathi esiningi ifuna efonini, wayishela kanje, buka manje mase nihlangana kuba njani. Ingane ithi yakusaba, yabo. Indaba isho njalo, ingoba efonini ucreate isithombe engasona esiwena. Umuntu akafani efonini noma usumbona face to face. Kumele uyazi le abantu bahlukile. Kuhlukile umuntu noma usumbona noma face to face. So ingakho umuntu intombazane ngamele unikeze isithombe esi-wrong ngokuthi uspend isikhathi esiningi efonini, uchitha isikhathi, umosha imali yakho, umosha idatha lakho, isidingo singekho, yabo. So uyawunciphise isikhathi esiningi, isikhathi ospend efonini naye uzame ukumaximize isikhathi ukuthi nibonane, yabona-ke. Usuke insizwa eqeqeshekile ma unjalo, ngoba uyazi ukuthi ngeke nithandane ngefoni. Ifoni akulona ithuluzi lokuthi nithandane, lokuthi linixhumanise, yabo, lokuthi nibonane. Into kumele uyazi leyo, yabo. So-ke kubalulekile mfethu ukuthi ukwazi lokho. Uhlele usuku nentombazane ngendlela efanele nakhona yale ekhaya ukuze phela izinto zizokulungela, yabo. Kunendlela ekhaya ukuhlela usuku nentombazane kumele uyazi. Hlela usuku nayo nikwazi ukuthi nibonane, kube mnandi kube nje, yabona. Uma ushela intombazane efonini mase nihlangana kuvele kube awkward ngoba awufani nale yanto kanti iyona efonini. Nakhona ingane igcina isithini, iyakusaba because ithukile. Lento ayiyona awuyona lapha efonini, yabo. So awufuna umuntu ukumnikeza leso sithombe. Ziningi nje izathu ezibanga ukuthi intombazane ungayishela efonini. Nasi-ke esinye saso, yabo. So uthi mfethu efonini sixoxa kamnandi kodwa face to face ngathi asazana. So-ke ingakho la ekhaya intombazane singayishela efonini. Uyayihlela usuku nentombazane uthi nibonane ukuze nizojwayelana, ukwazi ukuthi umuntu kanjani, yabo. Kube wenze njalo bengeke ukuthi iyakusaba because ayizobe ikubona ukuthi umuntu kanjani, but wena usucreate isithombe lapha yazi ukuthi umuntu kanjani. Mase kuhlangana awuyona leyo nto, yabo. So-ke kuyaye kube nzima kwintombazane ukuthi kwamukele lokho, yabo. So uthi mfethu manje angazi ukuthi ngiyeke yini ngoba ngathi igcwele kodwa iyangisaba. Uthi mfethu leli phutha ngalenza ngingakazi ngawe insizwa. Well mfethu-ke siyakwamukela komqeqeshi wensizwa. Ngithembe futhi ukuthi uzohlala kule khaya ngoba thina sihlukile kakhulu indlela esenza ngayo, sifani nezinye insizwa, yabo. Sihluke kakhulu but-ke siyakholelwa emaphutheni ngoba siyazi ukuthi amaphutha iwona enza impilo ukuthi ibe mnandi, futhi sifunda kuwona, sicobelelene ngolwazi, siqhubeke sephambili, yabo. Nje kube kuthiwa impilo ayinawo amaphutha, wenza into usuyazi vele uzophumelela, mfethu ungabe iyabhora, yabo. So kumnandi ngawo amaphutha, sifunde kuwona, sicobelelene ngolwazi, siye phambili, yabo. So-ke siyakwamukela kuleli khaya la kamqeqeshi wensizwa. Ikhaya lenjabulo, sihlukile kwezinye, asikho perfect, amaphutha into esiphila ngayo, yabo.
So-ke siyakwamukela mfethu and siyathemba ukuthi ngeke uphinde wenze iphutha kanje lokuvela uthathe inamba nje kumngane wakho yentombazane uphinde futhi uyishele efonini yabo. No, kunendlela yale ekhaya senza ngayo yabo. So-ke siyakwamukela mfethu. Uthi mfethu-ke kunelinye ibhungu eselichitha isikhathi nayo elikhombisa ukuqeqesheka. Well, engazi ukwaze kanjani-ke lokho, but-ke kuba njalo mfowethu. Yabona uma ngabe uspenda isikhathi wena nentombazane, iyafika enye insizwa eqeqeshekile wazi umsebenzi yabo, ifika ihlela usuku nentombazane, bebonane benza abakwenza behlukane. Masibhorekile intombazane iyazi ukuthi ukhona wena ochatha naye efonini, chathe naye intombazane kube mnandi uyi-entertain. End of the day awuthola lutho, awubonani nayo. Ibhungu eliqeqeshekile liyazi lona ukuthi kumele nezinto ekumele lizenze yabo ezibalekile, linempilo nayo. Ngelilo lichitha isikhathi esiningi efonini yazi ukuthi ithuluzi lokuthi kuhlangana, liyahlela usuku lokuthi kubonwane yabo. Ibhungu eliqeqeshekile-ke le yabo. So-ke wena nje ustakile efonini, ulo chit-chat nentombazane, umutsha isikhathi ama-hour mhlambe eniwachathayo yabo. Egcineni kosuku uyaluza, awutholi lutho. But lo mtshita lo yena ngoba kaloku enikeza isikhathi esingenasidingo, uyazi naye ukuthi nezinto ekumele azenze empilweni. Uyayihlela usuku nentombazane ngendlela efanele, bebonane beza kwenza. Wena ustakhe lapha efonini, ngelinye ilanga uyothi uyazama ukuhlela naye kube nzima kuyona intombazane, ningafuni yabo, ngoba wenza ngendlela engenziwa ngayo yabo. So uthi mfethu-ke ngenze njani, ngidlulele phambili noma ngiqhubeke? Sizabhunza mfowethu, awusukani madoda. So mfowethu, uyabona into engizokutshela yona, nciphisa isikhathi ospenda naye efonini, uzama unyusa isikhathi sokuthi nibonane yabo. Nakhona uzokwenza ngendlela yale ekhaya yabo. As much as ethi uyakusaba ayikho inkinga, but at least usekubonile ukuthi umuntu kanjani. Next time mangabe senihlangana ngeke aphinde athi uyakusaba, at least useyazi ukuthi umuntu kanjani. Indaba ethi uyakusaba ingoba wena ucreate isithombe esi-wrong lapha efonini. So yona intombazane iza nesithombe kuwenza ukuthi hayi umuntu kanje, mangabe senihlangana awuyena futhi lo muntu lo yabo. So-ke awuzame before uqhubekele phambili, awuqala uzame futhi uhlele naye usuku ngendlela efanele. Ayisi mhlambe umsombuluko uhlela naye ngolesithathu, okay, uyavuma. Mangabe evuma nakhona hayi ukuthi ngolesibili uzophinda umfonele futhi umkhumbuze mhlambe ebusuku nje, ungakhohlwa phela ukuthi kusasa siyahlangana. Cha, ungakwenzi lokho, ngoba iyona into ebanga ukuthi intombazane ivele ikhansele usuku, ivele ikutshele enye into ushidi wodwa ukuthi ngeke ngisakwazi uza kusasa, uyasekunento kanje. Cha, ibingakwazi ingane yabo. So-ke ayikhohlwe intombazane, uyingakhohliwe, uyazi kahle ukuthi ngosuku elithize sizohlangana nawe. But yona mangabe uyifonela the day before uyayikhanselisa lapho, ngoba izovela ikutshele nje ulwabishi wodwa yabo, ungazi ukuthi bithuleleni yabo. So isona sizathu wena into ekumele uyibuze yona, bithuleleni bingakwazi isingane. So-ke wena usuba ngokuthi kukhanselise. So-ke hlela usuku nayo le ntombazane, mangabe ivuma good yabo. But uma ukuthi siyakubhampela, hayi ungabi nankinga mfowethu. Uyitshela ukuthi nje ayikho inkinga, mangabe ishintsha umqondo wayo ekwazisa ukuze nizokwazi ukuthi nihlangane yabo. But at least into engiyijabulela kuwena ukuthi ulibonile iphutha lakho ukuthi libe kuphi and ufundile kulona, and ngeke usalenza kwezinye indawo elandelayo yabo. Kwamanye amantombazane ungabisalenza, ufundile kulona yabo, because iphutha lelo la ekhaya esiligwema ngayo yonke indlela. Ushela intombazane efonini, siyenze leyo nto iyingozi kakhulu yabo, iyakuluzisa emathubeni, into yengane le yama-teenager. Wena usumdala kumele kube nomehlo phakathi kwakho nengane, indlela owenza ngayo, ungenzisa okwengane umdala yabo. So-ke uma unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungaya ku-Facebook umseshe umqeqeshi wensizwa, ufike ungibhalele khona, noma ungibhalele kwi-email ozoyithola kwi-description yale video, ukuze uzoza umbono wami ngenkinga yakho, ngoba kubalulekile mangabe sabantu sicobelelane ngolwazi, sithuthuke sephambili. Nami ngiyafisa ngelinye ilanga ukuza ukuthi nini ikati ngilibulala kanjani, ngoba phela aziningi indlela zokubulala ikati yabo. So-ke masingacobelelana, nami ngiyafisa ngelinye ilanga ngizwe ukuthi nenza kanjani, nami ngithuthuke ngolwazi yabo. Sure-ke mfowethu.